Sitholeke i-voice note ebeqhamuka kumlaleli wesilisa. Yes. Ekhuluma ngayo njalo ngikhuluma ngayo. Thembo ngisacela ukuba u-anonymous. Ngicela ungivulele. Singamadoda sibaningi ngiyazi angikhulumeli wonke umuntu kodwa nje ngizokhulumela labo abambaba nami and my surroundings. Sinenkinga emakhaya ethu sometimes ukuthi labo esithandana nabo esisebudlelwaneni nabo abasilekeleli. Uthola ukuthi unomuzi uyawukhokhela, unemoto uyayikhokhela, unezingane uyayikhokhela, kuyadliwa la ekhaya kunama-rates iseThekwini lakhona emakhaya. Kunama-rates, kuyagqokwa, kunodatha o-Wi-Fi endlini, indoda ikhokha yodwa yonke into. Ngisho umuntu wesifazane enayo imali kodwa akayikhiphi eyakhe. Uhlala ngaso sonke isikhathi kudiphendela ukuthi indoda iyona ezokondla unkosikazi. Angazi noma Dr. Mthembu ama-relationship kumele ahambe kanjalo. Ngazi ukuthi kuyalekelelwana. Kodwa nje i-majority I'm not saying wonke umuntu wesifazane. Kodwa nje i-majority abantu besifazane bambalwa abakwazi ukulekelela upartner wabo financial. Uyabona nje kuza i-Valentine's manje. I can tell you Dr. Mthembu ukuthi i-majority abantu besifazane yazi ukuthi umuntu wesilisa okumele a-entertain noma enze something nge-Valentine. Akubi i-vice versa. Ngiyacela ke Dr. Mthembu le topic ukuyibheke, it's either kwi-podcast yakho noma iku-Ukhozi FM. Ke sikulalele nje esikuzwa ukuthi uthini. Ngiyojabula kakhulu ngo-anonymous. Ngiyokulalela, ngiyazi uzoposta futhi uzoyi-addressa ngakuphi, ngizokulandela. Ngiyabonga. Nanokuthi kokugcina, hayi ngeke. Into kwesisikhathi mina ngiyibukela once indoda yathwala yonke into ekhaya. Iyaqala iluze i-interest. Nenduku engabe savuka isivuka eminyango. Ngoba ekhaya there's so much responsibilities ekhaya abhekene nawe. Kanti le ngaphandle akho ma responsibilities abhekene nawe. Ngiyacela Dr. Mthembu ukuyibheke. Ngiyabonga kakhulu. Wow. Cool ukuba indoda. Okay. All right. Bathi ke la ngaphandle khona ondoda master. Yeah, mhlawumbe ngibingelela ngizange ngibikelele kubaleli ngivele ngayihlokoloza nje ngangena. Ngibingelela abaleleli bethu emakhaya Mshengu, abaleleli bokhozi abahle. Ngibingelele nezithandwa zami ngi-live ku-YouTube ka-Dr. Nomcebo Mthembu na ku-TikTok futhi we-Medilution. Hey, wayibeka. Siyabonga bhuti, siyabonga kakhulu. Ngokuthi uveleleke ngento mhlambe abantu besilisa abaningi esibona ngezi-status zabo nje ngo-Valentine, thola bethi u-Valentine wokunuka yini. Kanti mhlambe iyonto ufuna sikhulume ngako ukuthi yini le ngo-Valentine nalolu suku lolu oligcina selihlala kabuhlungu kubantu besilisa. Uyazi Mshengu umbuzo wakhe mningi, kukhona lokhu kokuthi bona bathwele kakhulu kodwa kube khona lokho ukuthi kunokuba one sided ekhaya, kube one sided nangothando. And okugcina akushilo ukuthi ngenxa yalobo one sided ugcina sune stress le endlini, usuphumela ngaphandle, sobonakala ngathi kumnandi kakhulu ngaphandle kanti la usindwa izimo ezikhona ngaphakathi. All right. So and akakhali futhi ubhuti ngokuthi kufanele athenge imbali nama roses nama ono chocolate, akakhali ngalokho. Ukhala ngokuthi akufane phela. Okay, angithi mengikuthengele imbali ngoba uyazithanda imbala, ngikuthengele ikhotho yabhiya mina if kuukuthi uyangazi ukuthi mina ngithanda ubhiya. Okay, angabe angathi uthando lo one sided nale ekhaya, angabe angathi yonke into yenziwa yimina. Now Mshengu lento
singayibuka nje angathi ukhuluma ngaye, but lento it's got to do ne society futhi umphakathi wethu, ngoba abantu besilisa bakhula bazi ukuthi irresponsibility yakhe yokuthi umuzi ikhaya yonke into ekhaya, ngoba ngiyindoda ngokuthi ngikhokhela ingane zami, ngithenga ukudla lekhaya, nonkosikazi wami mhlamba kangasebenzi, mina ngiyiprovider. So umphakathi wenza leyo nto ukuthi uwena okumele ube responsible umuntu wesilisa financially, kanti at the same time bagcina ngokwemizwa, kugcina kuba ngathi ekwemizwa yomuntu wesilisa igcina ngasanakiwe ukuthi imizwa yakhe injani. Imizwa yakhe injani njengoba kumele asebenze kangaka asupporte, imizwa yakhe injani if kuukuthi akasakwazi ukuzigcina lezi izinto aziyo ukuthi kumele zenzeke. Imizwa yakhe injani isimo futhi somnotho esibhekene naso eNingizimu Afrika Dr. Amanye ama-problems noma ezinye inkinga umuntu aseke wayithola ziqhamuka kubantu ngaphandle kwale voice note. Enye izinkinga eziqala uzohlela wena Mamthembu ukuthi ufisa wena umshado wakho ume kanjani, ube kuliphi izinga, uhlela kodwa hayi ngemali. Usho ukuthi imali ngezifiso zakho bese imali iqhamuke ngapha singene ekweletini. Nyangeni yabo inyanga yokuqala nje singenile emshadweni, emva komcimbi sewudlulile, sesibhekene nezikweletu zomcimbi womshado, bese sibhekana ke nendleko zokuphila ke manje. Yes, kumuzi wethu ufike sibe nomuzi wethu, umuzi wethu nezingane ukuthi zifunda kuphi na yonke into. Ulolo hambo lulodwa liyaqala ke, ngoba kwesinye isikhathi khona ezinye izinto ezibehambe nama background, yabona. Uma uzohlangana nami kanti vele umama's boy ungakafika empilweni yami, angikujwayelanga nokuthenga isinkwa, yabona. So mase sihlangana vele kwesinye isikhathi mhlawumbe uzoqala ungifundiseke ukuthi hayibo kuyagroswa, ungiqala ungifaka ezweni elisha ebekade ngingalijwayelanga. Into efanayo ke versa ngoba nangapha kwabesilisa uzothola uhlangana nomama's boy, ngapha kwesifazana uthola ukuthi uhlangana nomunye obengenzile ukuthi yiza sebenza imali yakhe imali yakhe. Uma sefika la kwakho asongele isandla nje akubuke uziyongena yena ukhomba iqualify izingane ziyongena khona ukuthi sizongena ngothoko yini lapha ya akasahlangene. Ikona kubalekile ke Mshengu ukuthi akukhulunywe kusaqalwa nje ngeenkinga zemali ongesimo rather semali singakazi sibe inkinga. Okay, but futhi kukhulunywe ngoqiniso, ngabe umuntu akhona umuntu uzothi hayi ngizokwazi mina ukuprovide yeke umsebenzi wena uhlala ekhaya. Akukhulu ngempela kakhulukazi manje ngoba njengobusho nje isimo somnotho manje asisafani nakudala. Okay, so nesimo somnotho sesenza ukuthi nayo lo wesifazane kumele asebenze manje. Ilapho ke songena khona futhi nezinto umuntu wesifazane nomunye uzothi if kuukuthi mina nami ngiyasebenza nawe uyasebenza, asisherishe nezinto ke le ekhaya yakhe, asisherishe ama responsibility, nami ngoba phela ngiyakhokha nawe ngisizeke nawe ngemsebenzi yami yokuthi ngumuntu wesifazane ngoba nami ngiyakusiza ekuthenini ukhokhe izinto ezithize le ekhaya. Omunye athi umuntu wesifazane yazi abantu besilisa abanye ba-expect ukuthi babe nomuntu wesifazane onjengokudala obuzomhlonipha enze yonke into, kodwa be-expect ukuthi lo muntu wesifazane akhokhe, kodwa ebe-expect ukuthi kamenzele zonke lezi zinto ezazenziwa kudala, kodwa manje naye sokumele akhiphe imali akhokhe. So kugcina sekunaleyo imbalance ukuthi ngoba nami ngiyasebenza nawe uyasebenza, kube u50-50 emalini but also nakuma responsibilities, kungabi khona into ozothi eyomuntu wesifazane umuntu wesifazane kuphela owenza lento. Okay, omunye athi ukuthi uselapho nje Dr. ukhonte ngibona ukuthi mhlambe futhi hazi noma mhlambe singayibukisi ngehlo elijulile. Wena ngikhuluma lokho ngoba ngiyazi ukuthi uzoyazi le, ngoba uyawubhekane ikakhulukazi nomsebenzi wokumanage indoni village. Indoni village ifuna ukuthi uqonde kuqala ukuthi kunalento kufanele ube ne maintenance team
ukuze ihlale inhle kanjena fa ube ne-maintenance abantu abanqoma utshani yonke leyo nto nema roles and responsibility ikhaya ke linezinto ezimbili kunaloku kumaintaina kwalo ikhaya ukuze libukeke lilihle uma unje ngaphandle ulubukele lihle umsebenzi kababa ukuthi igceke linjani ucingo lunjani amanzi ayasebenza ugesi nesonke izinto and lezo zinto sidinga ukuthi kufanele ngizazi okwentende yesandla ukuthi ngiqasha abantu babe khona na yonke into akumele ngize ngikhunjuzwe wena kunepipe eliqhumile ikhona ekhaya konke lokho kudinga ingece bese ngingena endlini sekuwena la ungena khona uwe omanager lezo zinto njengalezo uanti ungaphakathi ozolekelelayo ozosiza kuma functions akho sengiyangenelela ke kunye mangifika ngaphakathi ukuthi engathi kuthanda kuba kuningana la ake ngikubambe futhi lokho kuyingxenye kanje ngikubambe lokho kuyingxenye kanje le yokuthi ngoba nakho lemisebenzi yethu siyihlukanisene isho ukuthi ekugcineni kuyo yonke lento imanager kungaba yimi kodwa uma kuziwa ekuhlukaniseleni ukuthi kukhokhelwa kanjani siyakwazi ukuhlukaniselana uma sikwazi ukukhuluma kahle sure ikona ke kufanele ukuthi kukhulunywe whether kuyahlukaniswa ngoba phela uyabona lo umlaleli ofoni ukhala ngokuthi yena wenza yonke into uyabona so ngizama ukuchaza ukuthi laba abanye abantu besifazane yinaso abangabayicabanga okay omunye athi ngoba wena inhloko yekhanda lekhaya yenza yonke into ke phela ngoba wena indoda lekhaya whether nami ngiyasebenza but imali yami akube yami lo wesilisa khale ngokuthi ngizizwa mina manje angathi ngi-ATM ehambayo ngoba mina ngiyasupply nje kodwa mina angikutholi mhlamba angitholi angilalelwa angihlonishwa lekhaya ngisitholi isidima sami njengendoda anginakwa ngendlela kodwa nje kuphela kumele mina ngile ngidishile ngoba if uzosizwa isikhalazo sakhe uba ubhudulade phone akakhali ngento akumena yenzayo ukhala ngokuthi yena okubuyela kuyena yini whether lokho kubuyela kuyena ukuthi nawe phela awuke ubone ukuthi khona uthwele endaweni ezithize nawe ubuye umsize okay but also nokumtusa nje nokuthi uyabona umuntu wesilisa uma uzokwazi ukuthi into uma uyenzile umbonise ukuthi uyenzile even if eyenze yena uyabona sense of appreciation nokurecognize uthi nje uyazi ukuthi ngiyabonga baba ekhaya ukuthi usiphethe kahle lekhaya nezingane zalekhaya ngihleli kahle uyabona nalapho uyena osenze yonke into but kwakona lokho ukuthi uyakwazi nokumtusa ukuthi lento ayenzayo uyayibona or mhlambe ube specific ukuthi ngibonile kulenyanga bokubukhuni kodwa ukwazile nanokuthi ukhokhele izingane esikoleni ukhokhele nogesi ngiyabonga kakhulu ngiyakuhlonipha ngalokho uyabona uzothi noma eyenza lento uthola ukuthi at least unayo lento ukuthi yes ngenza responsibility yami and ngisizwa into yami ngoba akumele umuntu wesilisa azibona ngathi lokho akwenzayo lekhaya sokuyijoko lakhe akube yinto ayenza nayo as uthando ngoba ethanda okay uyabona futhi dokotela enye futhi edala inkinga nedala ingcindezi kumadoda nale yokustreshwa kwezinto ezizidingo kuba nje konke lokho kula kusamentweni konke lokho kula ngokwazi amandla ayo indoda sure kodwa futhi boom sekunobusha kunenwelo sifunayo usukweleta ubani imali engango 10,000 nje esikhaleni uyabona uhamba ngemoto uthathe yami imoto ibuye ilight isikhanya ilight kupetrol uphelile isingcolile futhi yabona uhambe nayo akuzange kufike kuwe ukuthi njengoba uyithathile wahamba wakwamthembo ugcwalise ayibuye phela isino petrol uvele uphinde wayishiya kanjalo ngiyithatheke awukwazi nokubona ukuthi engazi ukuthi kuyambedela kumisheke amathaya emoto yakhe asedinga ukushintshwa upetrol mhlawumbe ake ngimbuze wena uyofika kodwa eThekwini ngoba ngibona ukuthi petrol emoto yakho engathi kunjani lezo zime njengalezo awuqhamuke ngawo wena usethwele yedwa kulezinto
Yeah, but ke naye akakhulumi ngoba uyakubona lokho okuthwala kwakhe sokusho ukuthini ke manje kubudlelwane bethu. Lokho okuthwala kwakhe sokusho ukuthi usene stress ke na manje. Khumbula ukuthi kumuntu wesilisa i-stress sakhe asishaye nje ukuthi into azoyicabanga kodwa shaya umzimba wakhe wonke, shaya ekameleni, sishaya ukuzithemba kwakhe, shaya indlela azibona ngayo yena ezindoda, okay? Ngoba one of the things i-stress esiyenzayo kuyena sizonyusa lama chemicals omzimba lawa e-stress azomenza ukuthi either ufuna ukuthi alwe umbone nodlame njalo elwa kanti usenziwe ilama chemicals hayi ngoba elwa nawe but usenziwa ukuthi uyasindwa yena izimo ezikhona lana akaziboni appreciatewa ethandwa uzibona angathi ulethelile nje ulethelile, okay? And ulwa nje at the same time ufuna ukubaleka nokuescape kulento ukuthi angathi ngangaba khona kule situation ke ngishaya umoya and lokushaya umoya ilapho esegcina khona esethola omunye umuntu eceleni lo muntu amtholayo eceleni akugona ngoba engamfuni lo akugona futhi ngoba engcono lo muntu amthola eceleni is because lo muntu amtholayo lapha eceleni ayikho pressure khona ukwazi ukuthi akabe uyena kungabi khona into ezomkhulumisa ngento zemali nama-bills angakhokhile nezingane zesikole azikho indaba ezithize la ukwazi ukuthi akabe free ingekho yonke leli joko leli elikhona ekhaya so kugcina kuba ngathi manje nayo induku iyavuka ngaphandle kanti ayivuke ekhaya kanti konke lokho kubangwa yini kubangwa the fact ukuthi kune pressure le ekhaya kubangwa ukuthi le ekhaya kunama expectations ukuthi kumele kanti ngaphandle awekho loma expectations so ngaphandle uzigcina ezizwa ephephile ngokomoya wakhe more than ezizwa ephephile lendlini mase gcina nenduku isiyavuka ke ngaphandle kanti akubona ngoba ethanda ngaphandle kanti ngoba imizwa yakhe izizwa ikhulekile. Khumbula ke mshengu sike sikhulume ngokukhuleka kwemizwa ukuthi kumuntu wesilisa kuzivuke induku dingakala ukuthi imizwa ikhululeke ngoba ngesikhathi imizwa yakhe ikhululeka nemithambo yegazi iyakhululeka ngesikhathi ikhululeka imithambo yegazi negazi likwazi ukugijima liyongena libe liningi kuyona induku masiyavuka kanti ukuthi imithambo yegazi iqansile yama yaqina then igazi alisangeni ngoba siya block masinduku vele ithi kade izovuka masiyawa kanti ayiwiswa ukuthi ayisebenzi induku iwiswa yini ukuthi lo muntu kune stress kunento emgcinezelile kuyena ngaphakathi. Nqabalala shintshe indlela obikuyona ke ngathi uline wakho awukho kahle. Gibela phezulu kwendlu. Nakho Awasimos. Hayi nqabalala. Sikuzo inqamalanga. Uyabheda khona ngize ngapha ukhozi sabona. Usokhoze nisabona? Kunjani buthi? Sikhona. Umuntu wakho mawumthanda nje wenzela yonke into umthela nama-flyers yabo nge-Valentine. Yes. So yena bese engakuthengeli yena usuke enziwa yini ngempela lakho. Okay, kulungile. Uzophendula emoyeni udokotela. Next. Yes baba. Fihle igama lakho kulungile. Fihle igama lakho ukwenzela ukuvikela umuntu wakho. Danke buthi. Sokhoze nisabona. Sokhoze nisabona. Okay, thatha umudla. Ukhoze sabona? Sikhona thina buthi kunjani? Nazar. Yebo khona. Uzwa kahle. Yes, siyabonga baba. Kulungile. Asithathe ubunje ukhoze sawubona. Sokhoze nisabona? Okay, ubalekile la ukhoze sawubona? Sokhoze nisabona? Kunjani?
Siphilile. Yes baby. Umsakazo. Yeah. Ngiyamuzwa mina umlaleli wami uyacomplain. Engingakunothisa nje kokuqala kunale communication abangenayo. Yazi ukuthi mina nginabantu ababili nje abanale nkinga. Ubaba uyacomplain uthi mina menza yonke into la ekhaya. Umama uyacomplain uthi imali yami iyaphela kodwa ubaba akaboni. Ubaba ufuna i-sandwich e-right, cheese polony, patties, muesli, uyabona ufuna zonke lezi zinto ezi-right, i-fruits. Ubaba uthenga igrosa. Umama uthenga lezi zinto. Eseyithengile igrosa. Ama-spice akawabali. Kodwa lo boiled akamfuni. Abake ba-communicate nje abantu emshadweni. Ayikho into emnandi njengokuxoxa. Uma ngabe nikhuluma ukuthi-ke, mama, nayo imali yami, baba, nayo imali yami. Nje, aba-communicate. Inkinga yabo enkulu nje yileyo, ngiyabonga. Siyabonga mama. Kakhulu. Uyayizwa ke le dokotela ikakhulukazi le yokuthi abantu baxoxe umuntu angawadlala amakhadi evaliwe. Yabo. Abadlali esifubeni. Wabambele esifubeni. Uyazi khona abantu othola ukuthi udokotela bazi kahle ukuthi imali yabo beyihlanganisile. Imalini. Yeah. Kunomuntu oyedwa oyivezayo eyakhe imali. Naye uhamba boya kube khona lesekodla khona ukuze ngikwazi ukuphela. Ngoba manje ngayikhipha yonke. Uzothi akuphele yami iqala. Hayi iveli iphela uthi iphela akalinde izophela nje mesiphelile futhi ame alinde wena. Ya kodwa kwesinye isikhathi lokho futhi kuyicontrol ufuna ukuthi umunye umuntu umcontrol ukuthi wenze sure ukuthi imali yakhe uyayazi ukuthi iyapi kuze engazenze ezinye izinto eziseceleni. Okay, kungaba yicontrol. Kodwa futhi kungaba kakhulukazi if uthola ukuthi umuntu wesilisa lo wesifazane uhola more than umuntu wesilisa. Uthola ukuthi useyazi lo uyambona ukuthi uyimanager udeputy manager kusho ukuthi uhola ngaphezulu. So already mina ngumuntu wesilisa senginaka ukuzinika ngokuthi lo muntu ngiyambona ukuthi uhola ngaphezulu kwami, so angifisi ukumbonisa ngoba kwakona lokho so ngicina mina ngiyazinyeza or already ngimbona ngathi njengoba edelela nje ingoba mina ungibona ngathi ngisebenza umsebenzi omncane nginowakhe. So manje if ngizomtshela ukuthi kanti mina ngihola imali engaka kuzokwenza kube worse leyonto kanti akulona iqiniso leli. Kuhle mshenga ukuthi if kuukuthi seniyakha nobabili nalomuntu akusho ukuthi if mina ngihola u10,000 wena uhola u5,000 akusho ukuthi sithi umuntu nomuntu akakhiphe yonke imali yakhe ayifake lana. Asivumelane ngokwazi ukuthi wena uhola u5,000 mina ngihola u10,000. All right, if sithi izidingo zale ekhaya zile mali engaka okusho ukuthi wena nawe khipha ingxenye nami ngikhipha ingxenye. Kodwa if ngiyabona ukuthi mina ngihola kakhulu kunawe akuba ukuthi ngizokhipha if sithi yavumelana thina ukuthi lekhaya imali zalekhaya u50% weholo. So kusho ukuthi wena uhola u5,000 uzokhipha u2.5. Mina mengihola u10,000 ngizokhipha u5,000 ngoba ngikhipha uhalf weholo lami towards ukuthi sizokwakha lento esiyakhayo sobabili. Uyazi ukuthi inkinga zemali izona ezigcina ziqabanisa kakhulu. You know kubudlelwane ngoba njengoba umama lo ade fonile esho bagcina abantu sebebambelana iqhubu khona lendlini and manje iqhubu kulilodwa ke liqabanisa noma ungakhulumile ngoba nje iqhubu already nizobokana ngalela liso leliyana uzothi noma ukhuluma wenza into sokunokuhlebana nje khona lendlini ninobabili ngale kwaloko ke mase ninobabili ke ayisekho le nto ukuthi uzizwa uphephile kulomuntu awuziboni futhi ukuthi lo muntu ufo wena uvuna wena ngoba angase kunalento phakathi kwenu manje imali kwesikhathi uthola ukuthi
ngampela akukona ngoba lo munye ebukisa ngemali yakhe wena ozitshela ukuthi ngenxa yokuthi unemali ngaphezulu kwami kusho ukuthi ungibukela phansi kanti akusona isimo esinjalo. Okay, so ukukhulumisana ngayo imali ibaleke kakhulu Mshengu ukuthi sikhulumisane ngokuthi malini imali engayi afforda mina towards le ekhaya. And sikhulume futhi if nami sengibona ukuthi ngiyasindwa, okay, ahlale phansi besikhuluma, ngiyazibona manje ukuthi ngiyasindwa, yini into efair, okay, engakwazi ukuthi ngiyikhiphe mina towards lo budlelwane bethu, okay, and yini wena ongayikhokha. Uyabona konke lokho if kodwa akazi nokwazi ukuthi izingane zikhokha malini esikoleni, wazi ukuthi ukhokhela izingane esikoleni njena, iyona izinto ezigcina sizibanga ingxabano le, okay. But kulo ogcina sekhokha Mshengu, let's say ukuthi whether owesifazane or owesilisa, all right, kulo ogcina sekhokha kuhle ukuthi wena obonayo ukuthi lo muntu wenza extra kulo mshado wethu or kulo budlelwane, mutshele mazise mbonise ukuthi wena uyabona ukuthi lento ayenzayo wenza more, and mbonise futhi ukuthi uyathanda ukuthi enze more, mtshela ukuthi uyamhlonipha ngokuthi wenza more. So kwesikhathi omunye umuntu usuke enganayo iwari yokuthi wenza more, kodwa usuke ebona ngathi upartner wakhe aka appreciate ukuthi mina ngiyasebenza kangaka and ngiyenza. So ukwazi ukuappreciate umuntu wakho into enkulu kakhulu leyo Mshengu, ngoba leyo appreciation igcina siyofika nanasekameleni, okay, ngoba lokuthi nihloniphana kanjani ngokwemali nini nobabili kugcina futhi sokunomthelele ekameleni ukuthi nihloniphana kanjani nakhona. Uthola omunye umuntu esethi ufuna ukuba ngaphezulu njenga ngoba uyangigibela nje njengendoda ngoba ehola ngaphezulu, kanti akukho nalapho, but because anikhulumisene ngento okuyiyona eyinxeba okuyimali kugcina manje sokudlulela nakhona ke futhi nasekameleni, okay. So nakhona part of ukukhulumisana ukuthi nakhona ekameleni yithi noma nikhulumisana umuntu wakho, ngoba yazi kakhulukazi if ukuthi umuntu wesilisa and uyambona ukuthi uyastrugglisha ngemali already, nje lokho kustrugglisha izokwenza ukuthi ichemical yakhe yesilisa lekuthiwa i-testosterone isiyehla ngenxa yale stress. So nasekameleni uzogcina ngasaperformi kahle, okay, ngenxa yokuthi nama chemicals omzimba wakhe obudoda bakhe kwehliswe yini istress. Musa ke wena ukuthi ucomplaina ngento angazikhokhelile emini, ebusuku ucomplaina ngento ngenduku yakhe engavukanga, ngoba lokho sukuya eda futhi ku stress, okay. But worst of all ungacomplaini ngenduku yakhe ngesikhathi leso. Baningi abantu besilisa Mshengabeza kumina sebenenkinga ethi ngindlela vela ukukhulume nami uma induku yami ingasebenzi ivele ingilulaza ingiqede tu. So kalizikhali isikhala ukuthi uzomtshela nini lo muntu, and kufanele wazi ukuthi if upartner wakho induku ingavuki kubhlungu kakhulu kuyena. So musa ku-add usawoti, yes now uyamkhumbula uyamfuna and into oyizwayo wenzisa ukuthi uyamkhumbula phela umuntu wakho, kodwa basobha ukuthi amapha amagama uzowasho ngesikhathi induku yakhe ingavumi ukusebenza kanti enziwa istress sasemini, stress semali. Yazi-ke wena izikhali eziright ukuthi ngikhuluma naye kanjani nini kuze egcineni ngimshiye enaso le image yakhe ukuthi uyindoda. Yes sinayo inkinga yemali kodwa akazibona ukuthi still ngisayindoda le ekhaya. Dr. kuhlale kuyintokozo kuba nawe, nginethemba lokuthi abalaleli kukhona bakuhlomulele kulo esikhuluma ngakho, ikakhulukazi le yokuthi akuxoxiswane bakwethu, abantu abaxoxisane, kubanjiswane, yabona kubanjiswane, ukuxoxiswane noma sekuqhuba inqola makuyothenga cross, yabona ushe uyalayisha sibuka ilist lezinto kufanele ngabe zikhona, siyakhumbuzana ukuthi nokuthi ngoba nami la ngaphandle egcekeni sekukhona izinto kufanele zithengwe. Yebo kunjalo osidingayo, kuyafunakala ukuthi kuyafunakala ukuthi zonke lezo zinto lezo siyakhulunyiswana ngaso sonke lesi simo. Hayi uthi usayinto uyabona nje ngekosazana ebingene la ibikhulunywa indaba ukuthi ulindele ukuthi makenze uhlobo oluthile lamasemisha. Zonke lezo zinto ikhona yini zikhona lezo zinto, ngoba abanye abantu baqhamuka emhlabeni ehlukene, amakhaya siqhamuka kona abafani, indlela bekwenziwa ngayo izinto ngesoze yafana. Yona ukukhona ke couple la dokotela sesihamba nje uthi
omunye uqhamuka endaweni yasemakhaya kanti i-background yakhe khona esemakhaya iqhamuka kwi-poverty futhi abakaze babe ne-fridge ekhaya ima ezoba ne-fridge la kwakhe so makukhishwa ikuthiwa kayothenga igrocer ingqondo yakhe isabambele yasetup yasekhaya engenalo ifridge uthenga izinto ezinkulu angayithengi lezi zasefridge yabona ngenxa ukuthi ngenxa ingqondo yakhe ibingakabi khona kulezo simo umuthi wena uvula ifridge igcwele uncamncane Nkosi yabona futhi wena ungazothi ukuthi awukwaba bengithi thenga no akayithenganga igrocer akakalijwayeli ifridge safa uqale phansi kumtotobise kumkhombisa mase kuthengwa ngapha kulezi asefridge kubambisana ke ngakuthi akwazi ukuyibamba uzole ezifunda ke athuke ehlangana nabanye futhi abesifazana sebekuleli izinga lela sekulona ngoba mhlawumbe mayefika yena kuleli izinga uthando lokubambisana Mshengo and nje ngifuna ukusho nakumlaleli okhona ekhaya manje mhlawumbe nomunye ophoxekile ukuthi ngeValentine angitholanga into ethize yazi ukuthi uValentine yazi futhi ukuthi uValentine usuku lebusiness lokuthi lezitolo zembali no chocolate nabanikazi benza izimali wena uValentine uthando kuwena and uthando akumele uliprove ngemali aliprove ngemali or alifaki imali kodwa uthando liprove ngokuthi umuntu wakho uyezwa uyabona yini ukuthi uyamthanda umuntu wakho uyazizwa yini ehloniphekile umuntu wakho uyazizwa yini ukuthi uyambona izinto ezinhle azenzayo umuntu wakho uyazizwa yini ephephile ngokuthando nawe hayi ukuthi kodwa ezizwe angathi ucinekile ngokuthando nawe so uthando luyinto eziningi kodwa into uthando lingayona izimali all right so asivale yes sithandwa zami so khumbula ke sithandwa zami ukuthi sometimes uthando ngabonakala ngathi umuntu uyavila lapha nasembedeni kanti kunenkinga ekhona engqondweni yakhe okay so mhlambe ke kulowo muntu uyazibona ukuthi mhlambe inkinga ikhona istress mhlambe ukhathele mhlambe kunezinto nje ama pressures amanye nje imali njalo njalo kubudlelwane benu sithinteke eMedilution ukuze sikwazi ukuthi sikusize kakhulu abantu besilisa bakhala bebodwa kodwa sengiyazi ke mina ke sebeyangithemba bayakwazi ukuze lapha kumina bezokhala nami esibhedlela so ngithinteke if uyabona kunezinto ezikusindayo nakubudlelwane ukuze sikwazi ukukusiza inamba zasesibhedlela 072-994-7547 all right and eclinic 031-765-8475 Richards Bay 035-760-156 and 9 khumbula ke ngizosho futhi njengoba ku February kuyinyanga yami yokuzalwa sine special eclinic yami siyachatha sikhipha inyongo strain acid sclean amaphilisi sivula imthambo kwinduku inkomo siyiclean ibuye ethi manqa inkomo konke lokho kuyi special price nje yethu 1 point something yobabuza bokutshela ukuthi 1 point bani kujwayele ukuba double leyo mali but loma price Monday Richards elento eBorders Hill leso special ngomsombuluko eRichards Bay leso special bese namhlanje kulesine but nangolwesine olizayo futhi sobilisakhona if ukuthi ungase Richards Bay nibe nobusuku obuhle Dr. ube nobusuku obuhle ngesonto episode senja yes ngesonto ngo6 ku Dr. Nomcebo Mthembu network na TikTok ngisuke ngikhona futhi ngisiza abantu this time ngiyasengenza njani manje Mshengo sengenza itherapy yangampela ngisiza abantu abanenkinga hlale phansi tiphathi ball pen uphathe ipeni lakho nephepha sibhale phansi ngikusize einkingeni zakho zengqondo senze itherapy ngiyabona base goal nabasebeya message bathe goal ngithe kubantu base goal ngifona baqhudelana ukuthi angivule phi ngifuna ukuvula egoal abasho bona ukuthi eyiphi indawo ngizobona ngokuthi bathi abanye semidrand sesowethi kuphi ukuthi baningi bakubi ilapho ngizovula khona ke okay sokubuhle